Awubingelele nganza kwethu la kuseMachunwini ebukhosini baseMachunwini kwaMadakadunuse. Njengoba silapha nje ngibonga kakhulu ekuthenini abantu babekhona siphethe ubaba ongizalayo ubheka umndeni ezala uSiwa, uSiwa ezala uphika inkani, ubheka umndeni-ke ugologo bovu uphuzwa zinje ngesikhala sikhalele wendini. Usiwa yena ezala uphika inkani, umlobolo odla ilayisi, umahlekelo hola nohora izinto endeni usiyobi uhawule ngwenya. Yena-ke uphika inkani ezala uMiso, uqonda uvuleka ekhanda umnumzane ehlabanelayo abanye othutho behlabele edabeni zihawina umuhle amanendlela kumkhethela khona esantwana ushotho lolu edlaleni weni. Singabazukulwane bakaShakuza owethiwa ushaka ibongo emveni kokuhlabana impilo kwaZwide wathi ube njengophapha lude endlini kanandi umzimba uyidelile ngokundiya amankani okwasitolo namaphela kaZwide. Ufishane ngane zakwethu uthe masifihla ubaba lapha kunensizwa yaseMsinga lapha eyayikhona okuthiwa uSimanga Mabaso, yathi hawu nakhu ngikhalelwa intokazi yase-Eastern Cape kude nezwe, yathi ubaba kamongameli akakwazi ukulala njengaba abanye ubaba. Le ntokazi yathi awu angazi ukuthi kwaZulu nenze njani kodwa ngiyafisa ukuthi ngizonikela ngetshe eliyiqophamlando lokuthi kulelwe ubaba kamongameli. Isiphiwo kasenqatshwa, isipho kasenqatshwa. Kodwa-ke njengoba sisakhuluma nje manje ngizophetha ekugcineni kufishane ngiphinde futhi ithe manje lentokazi isifinyelelile la eMachunwini yabona kwenzeka okwenzakalayo, kwaphinde futhi kwaba nenkampani yey'moto zakwa-BMW zathi hhayi mfana wami kusho udadewethu wathi hhayi kusho ubaba wakho uyakhuluma ukuthi hhayi njengoba uyinxusa lakwa-JC Halfway Motors in Port Shepstone ngishayela amaveni mahhala umhlaba bakhona nje abantu engazibala amaveni akani babonge nibashayela ihlobo. Umongameli mahhala nje kumnandi. Wayesethi ubaba ongizalayo njengoba elele ethuneni mfana ngimdala ngehlule abadala yimi umalume. Wasuka lapho udadewethu wafika nabo kwa-BMW nansi insizwa lapha. uPhilani uqhamuka kwa BMW, ibona beze nezimoto lezi ezithola umndeni wonke bezo bungaza ukubaluleka bokuvulwa kwetshele kababa. Cela ukunikeza intokazi lapha uZukiswa uLusanda ukuthi abeke amazwi malana nesipho asiphe sona njengomndeni wamakhulu emlandweni wempilo zethu. Siyabonga. Nikezeni ihlombe leli tshe libona. Andizibambe ngoba ixesha selithathwe inja.